Welcome to i-channel yakho engunqa phambili eza ngamandla ekulethela ulwazi lwamakhambi esintu. Singama-Africa, singama-South Africans, sikulethela ulwazi esiyazi ukuthi lokusiza use-South Africa likusize use-Africa noma kuliphi izwe uma umuntu okholelwa kakhulu kumakhambi esintu. Sivakashela odokotela abahlukahlukene, sikleze sibe nalo lwazi. Sibuyile sisethembisa sizofuna futhi ulwazi. Siyazi abantu banenkinga zeimali, imali athi umuntu imali ayihlali esandleni, ngiyahola ngithi ngihola nje imali isiphelile, angiboni imali ngenzeni, wara zonke lezo zinto lezo. Abanye bacabanga ukuthi maybe ayifuthi mhluphe in terms of imali angibalansisi kahle mhluphe noma hola imali encane noma mhluphe kuneyinkinga ezithize futhi ngishite mhluphe ibudget indlela ebudget ngayo. Kodwa namhlanje sifuna ukuthola ngokwesintu ukuthi yini inkinga. Dokotela sikungile. Ngibonga kakhulu baba. Kunesinanatelo lento sisho lana sinengemaswazi sisinanatelo ngesizulu bathi sithakazela. Ngathi umswazi lomnyama kulabathulu nomdungona ndaba sembelebeleni waqhabela ngomeni kwakumuntu ngona umswazi wafuza kwabo imafuza kwabo nyopamba umuntu omntasegudla hlathi ngizele imaqhaqhala mbele mashafuna chanjo. Nanginanatela kanjena nini bokunene lana ningibukela nje ngubaba Msimango impela ngifuna ukukhuluma ngento lebalekile. Lebanga labamhlophe imali bayinzinza bayifuna kodwa ayibaleki kanganga njengathi kithi labampisholo. Kunemfihlo lehamba sitahamba ivele ebantwini ngendlela ukuthi kuselaba labangathi bafunda fundile banayo ukuyibona but basengayiboni kahle ngendlela lefanele. La emalini uzimali yakho kwathi kuhlala ekhadi ekhaya noma ngabe usebenzaphi noma ngabe uthengisani emkhakheni wani noma ngabe wenzani. Unesihlahla sithithe lana lesiba khona lokuthi kufanele na umuntu ekhadi ekhaya usitshale lesabekelwa imali. Abanye naniqabanga nokukhuluma kanjena bayibona lento ngemehlo engqondo, abanye bayikhumbula abantu baqoqa ngayo. Leso sihlahla kusho ukuthi siyakhipha ukuhlupheka ekhadi ekhaya nangabe nani nitimisele kuphume ehluphekeni. Uliblomu lelithithe ukuthi kufanele utshale ukuthi kuhlale kukhona la ekhadi ekhaya kusho ukuthi uNomaveza igama lakhe pheceleti abaziyo Nomaveza sebangibambile abangamazi Nomaveza abangibambanga batawulo basokola ukuthi yini lo baba uthi Nomaveza anginolibala ngembaba nina bekunene ngoba nami ngumsimango ukuze nguwede kulo leblomu ngajabula ukuthi ufike kimi ube sibonele ukuthi nami nginje ngaweda ngubaba Msimango. Liblomu lihlala ekhadi ekhaya ligcina imali liyakwathi imali ingabaleki liyakwathi imali futhi ngamanye amagama liyimali kwalona liblomu noma nje ngathi nje pheceleti ngamanye amagama hamba uyolifuna ngahubuka dithenze kodwa ungathola egcineni nangabe serious ukuthi vele uyahamba impela kodwa sithenze singaphela. Manje leblomu leli lingangisiza njengosomabhizinisi, lingangisiza ngomuntu osebenzayo, lingangisiza ngomuntu otabalasala emgwaqweni ubeka amaveji. Babe lisiza kakhulu asingibekisele balaleli nje emakhaya. Bakunothisa likhona labanye labasebenza khona balibona iblomu but ukuthi iblomu lihlaleleni abamhlophe wona umthakathi wabo labawubekako ba bathatha balibeke and nabangakuthola kuleli iblomu ukuthi lahla isitombi segwayi kumbe wenza okurong phela umsebenzi ba angifuni ukukhohlisa uthole umnikazi wathenga ukuthi malibe lapha endaweni yami umsebenzi uyaphela because yena uyathi automatically ulovile awukalovanga lona lilovi lento generator lelo lafuna yona liblomu nje lelibalekile kakhulu ba. No siyabonga abantu mabefuna iblomu udokotela beze kuwe banikeze inombolo dokotela abantu balifuna iblomu lelo ngisabanga ukuthi njengamanje abantu sebemi ngomumo ukuthi nali iblomu bo nathi sitshale ekhaya kodwa ngisho ukuthi le iblomu utshala sewuthola iblomu lavuka nahambele ufuna imali cha funa wena uyofuna lona libe selikuvulela indlela ukuthi la uyofuna khona imali uyithole imali ihlala ekhaya ekhaya ibe khona ungathola le iblomu leyomile inyawo liyezwa le iblomu lihleli lilinde wona ukuthi lokhamka nawo liyakwathi liwongele kona ukuthi kungabe nesithule sithatha kona kuphume kuye ngaphandle kube hlale kukhona. Inombolo zikababa Msimango 0823 082 3645 616 082 3645 616. Utholakala eThembisa eGiyane eKimncube Street 239. Isintu sakithi sithi kubambezela nawe ke mbukeli makuthi kunezinto ezifunayo angeke uhlale uGedla usongizana uyosho ukuthi kufanele usumume ugcwala amazwi
ufuna ulwazi olokwazi ukulekelela kuloyo mkhakha noma kuyo ujeni osuke ukuyo njengamanje ukuze ukwazi ukusizakala. Sifisela ukuhleka uma kuthi nevele ninamabhizinisi niyazama ubeka amaveji uyasebenza imali awuyiboni. Ngiyacabanga ukuthi option number 1 onayo njengamanje ukuthi uyitholele le mbali impatho umgcini-Imali. Umgcini-Mafa. Umgcini-Mafa. Oh yes, umgcini-Mafa. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe kule channel nisilandele futhi iqhubeke nisibuza ama-questions sophendula. Ningakhohlwa-ke niqhubeke nithi netibukweni ayikho indaba yesibuko. Uyayala baba Msimango ngokudranka uyobona iy'mpengu ongazazi khohlwa ngesibuko hamba endumbeni bakuphemule kahle ngetinhlolo tibambe isibuko sakini nesidala sakho. Khohlwa ngesibuko, sibuko asingeke sibambe isidala sakho yeva sibuko nakushaka nashaka bamrobha ngesibuko. Sibonga. Sibuko, thatha isibuko semoto. Ngingasayikhusi. Siyabonga. Nibhekane nifisela nokuhle uNkulunkulu enikeze.